Ukhozi umaphiko ogula amaphiko kwaye kwaphephezela omiyane inyoni nobuciko nomnyunyu edweleni isibini nemafini icula ingoma emnandi yayahlukanisa inyaka omusha omdala inyoni enezigidigidi zabalandeli abayilandelayo zamemeza sezidololozela zathi siyayazi le nyoni yayiculela okhokho bethu abanye abathule isibongo sokhozi FM sisibhalelwe isidadada sothu Ukhozi FM luhamba phambili. Sikubingelele sikwamukele kuKhozi FM TV. Igama lami nguNeliswa Cele. Intokozo enkulu sihambeli sami sanamhlanje umuntu omnkantshubomvu kwezokusakaza yakubona ukinvite umuntu and then you're not sure ngoba wazi ukuthi uzofike ababonisa ukuthi fanele ngabe lolu hlelo lenziwe uyena. Kodwa umsakazi weSelimathunzi aphinde futhi abe ngumlingisi mhlawumbe usumbonile ko Netflix noma nje amanye ama channel akhona kumabonakude ubhuti wami uSiphesihle wakaVazi. Ubhuti wami right? Sawubona Neliswa kunjani? Ngiyaphila ngiyaphila. Neliswa noma Nelisiwe? Neliswa ya. Neliswa. Yeah. Hawu ngiyaphi mina phethe emsebenzini wakho bese nginawo wami awethayo kahle. Wawumuntu vele ozaziyo ukuthi ngumuntu okwazi ukukhuluma phambi kwabantu, ngumuntu okwazi ukuma alingise ngiyiciko. Hey lutho kanjani phethu mina? Ngempilo. Ayi lutho phethu. Angazi ukuthi nami ngagcina ngiphelela kanjani kahle kumabonakude and zonke lezo zinto lezo. Bengumfana nje mina oyifundela ngafunda phi? Ngifunde eBZB eNewcastle kusekhaya emadadeni. Okay. Ngiyifundele edrobheni ngumfana nje uthule uzacile. Ngizacile ngisakhula kodwa ke ngithanda isports kakhulu so ngitheme ngikhula ke sengiba mdala ngawumuntu odlala irugby kakhulu umbhoxo ngesizulu. Wawudlala kanjani ngoba uthe wawumncane ngomzimba babe ngakuphuli nje? Phela ngithi ngakhula ngase ngiqala ukujima sengila ko 15 16. Okay. Ngabe ngigijima ke enye into ke. Ngathi mase ngithi boma 16 15 kanje ngathola ithuba lokuyofunda eMpumalanga. Ngathola ibhasari lapho yerugby. Ngadlala umbhoxo ngaphuka idolo. Sure. Ngabuya lapho ephukweni kwedolo ngawumuntu othanda ipolitiki kakhulu. Esikoleni babembiza ngomalemo omncane, umalemo saku youth league. Ngayevarsity eUJ, mangifike eUJ ngashaya imarketing unyaka wami wokuqala wesibili, unyakeni wesithathu. Kwayila ngathola khona ithuba lokwenza iSelimathunzi. Okay. Umphathi wami wayevela athi nje kumina awuhambe uyokhuluma nabantu uhleke because ngathi mengikhuluma kuyafloweka ngiyakhona ukuthi umuntu ngimhlekise ngiyakwazi ukuphatha abantu kahle because nganguweta kahle and then kwaba khona ke lelo thuba lelo ukuthi ngibe guest presenter kuSelimathunzi ke and then I think from there uNkulunkulu ungibusisile ukuthi ngikwazi ukuhlangana nabantu abazokhona ukuthi bangithande bangikhombisa uthando nanesineke ke futhi ngoba nje ngiyathanda ukuyibona nje ngesicefe ke mina ngiyayikhulumela Nkosi yami. Ngenxa khuluma. Ngiyayikhulumela Nkosi yami. So angeke ngisho ukuthi bekuyinto mhlambe engikhule nayo yabona mina ngiba interviewile abantu abaningi and kakhulukazi abaculi for example umuntu uzokutshela ukuthi yena wayiqala ecula enkonzweni wathola i-record deal into ezifana nalezo yabona so mina I don't think mhlawumbe omunye umuntu ongangikhulumela angathi ke awusiphe yena kudala enza ukuthi nokuthi but mina izinto mina engadibana nazo sengimdala ukuthi okay kahle ukuthanda abantu ukuganga esikolweni bengazibona ukuganga ukuthi ngishisa ama class bekuganga ukuthi icebo lami leli kodwa lizoyenziwa wena yabo so benginalo influence leyo encane ngisakhula bengithanda ukuyikhulumela noma kuthiwa sengizoxoshwa esikolweni ingenxa yokuthi ngiyayikhulumela mana waxoshwa ukukhuluma hayi ukuthi ngacishe ngacishe ayisho usukhuluma fine no I think ilento engishoyo ngithi ukuthi nokuthanda ukuthi ngiyibone ngathi ngiyisicefe ngoba ngikhuluma kakhulu sometimes yabo so I guess isuka lapho and then ukulingisa ke leyo nto leyo was literally like ayindaba zokudlala ngavile ngayitshela ukuthi ngeke ngipresente kuze kuyovalwa so I then
ngathatha isinqumo sokuthi hayi hamba uyoyifundisa ukuthi lo mkhakha lona wenza kanjani, kwenziwani, kwasha kwacima, and then that's how it started. Yayingekho lento yokuthi mhlambe i-degree yakho uzwe ushaya mhlambe uguilt omncane wokuthi sengiyayimosha nje phela ngoba sengenzile bese ngena ngomunye umkhakha? Into ehlangene ne-TV iyahambiselana ne-marketing noma ngathi uyibheka kanjani kuphi nini washa kwacima. So bengakaze ngibe nalelo valo lolo lokuthi ke sengispend isikhathi esingaka ngenza ukuthi kodwa sengenza ukuthi uNkulunkulu uyakuthatha kubeke endaweni nawe ubungacabanga ukuthi uzokufinyelela kuzona yabo. So mina ngiyithathe ngaleyo ndlela leyo ngoba I mean kuyisibusiso esikhulu sokuthi ngisase relevant namhlanje ngohlelo lwe-Selimathunzi. Yabo lento le it took me isikhathi eside ukurealize ukuthi i-Selimathunzi i-Selimathunzi. Angazi noma mhlawumbe uyayizwa ngiyakuzwa. Mina kumina bengisebenza njengoba phela kumele ngisebenze yabo. I think about 2-3 years makhani ingqondithi hayibo yabo. Ngisaqala nje I think the first 6 months bengisanokudideka mangizongena esitolo bese umuntu athi kumina hawe ma wena wa yabo dideke ngibuza ukuthi ngibuka ngaka nakwenza njani yabo. Ukhumbula ukuthi ish kambe khona la bengazela khona kanti iSelimathunzi inkulu kakhulu inkulu iSelimathunzi inkulu yabo. uNkulunkulu ngathi angababusisa abana abaphathi beSelimathunzi bana baphile bangafi ngendlela enkulu ngakhona iSelimathunzi ngendlela iSelimathunzi sishintshe ngayo impilo zabantu. Yazi ukuthi iSelimathunzi yayikuphi inkomo ngeenkathi zaDosto ngeenkathi zika chaos babefika mawushada babefika nenkomo bayibeke yadlala kweziwe into ezinkulu ngempela. Ngifisa ukwazi ukuthi ushilo ukuthi usukwazi ukugcina usema-etheni abantu ukuze belesi sikhathi urelevant. Mhlambe yini umuntu angayenza ukuhlezi ezigcina relevant ngoba kuyenza ukuthi umuntu siyamazi namhlanje emva iminyaka embala sithi konje usibani washonaphi. Angeke ngikutshele mfana ukuthi kuyenziwa kanjani because nami nginokubabuza lowo mbuzo loyo yabo. Ngingayithola impendulo eqondile ngoba indlela zokwenza ayifani nabantu abafani nemindeni esiphuma kuyona ayifani ngendlela esikhule ngayo ayifani. Yebo lento leyo kodwa ngiyacabanga ukuhlonipha nje umuntu. Yabona mawukwazi ukuhlonipha umuntu sokuqedile. Nasemsebenzini wakho mawukwazi ukuhlonipha abantu osebenza nabo ngoba izinto ngendlela ezishintsha ngayo la kule industry namhlanje ngila ucameraman njengoba lapha ucameraman namhlanje kusasa usewumphathi wami kube mina ngimphatha kabuhlungu noma kabi emsebenzini sekuyomela ngiyoncenga kuyena mhlawumbe eminyakeni emibili ezayo ngeke asanginikeza lelo thuba lelo ngoba uyazi ukuthi kahle kahle ngomuntu enhlizweni enjani. So I think kumele nje ukwazi ukuhlonipha abantu wazi abantu ubathandeke nje futhi abantu. Sikhuluma noSiphesihle wakaVazi ku-Ukhozi FM TV. Siyabuya. noSiphesihle wakaVazi ku-Ukhozi FM TV. Ungumlingisi, umuntu oyisikhulumi laphana kwi-Selimathunzi. Ngiyakwazi ukuthi futhi ube u-MC nje kusho ukuthi i-gift of the gab. Cishe ngathi ngevu but akuzwakali kahle. Akuzwakali kahle mawuthi ngevu. Igagu ngesiZulu. Yabona selizela buye, khulumela zela buye.
Kade usachaza-ke ukuthi-ke waye enyuvesi mawuphuma wa-auditionela o-Selimathunzi wathola bese emva kalokho wangena ekulingiseni. Ekulingiseni-ke ngixoxele ngohambo lakho wafunda yini noma wawumuntu obonayo nje ukuthi no talent likhona nginalo ulokho nje uzikhulisa wena ngokwakho kwahamba kanjani? Ngizoqala lapha Nkosi yami. I think ngaleso sikhathi usisebenzwana naye waye not I think it's a fact. Asimlane simbuze. Yeah. Yena wayofunda wafunda eVethi waqeda honors nani so yena wahlehla ngifanga ekhanda. Wathi ngena wena lana uzoba right uzocoach akhuleka wathi yabo. Ngathi mina okay showcase ithi ngingeneke mfethu. Ngakwenza ngempela lokho but azange ngistop so ngalokho ngiqhubeka. So every time ngithola irole entsha ngangenza sure ukuthi ke ngine coach. Angilenzi nje iphutha ngangiyibudgeta ke lonto le njengoba nawo budget ubisi. Angiyibudgeta nje lonto le ngathi ngenyanga nayo imali engaka izoya towards coaching yami yabo especially uma ukuthi mhlambe ngikwi storyline esiheavy yabo kakhulukazi umlungisi bebe character bengidlala ku The Queen. Umlungisi kumina he was a very tough character that one but ngenza ngamayibomo ukuthi ngimenza uthabe lento akade iyona yabona ngamshintsha izwi ngamshintsha indlela ahamba ngayo ngamshintsha indlela acabanga ngayo ngamshintsha indlela aqoqa ngayo so ngisebenzisane kakhulu ne-team yakaFerguson kakhulu as wardrobe ngisebenzisane kakhulu nabo ekutheni le character lena sizoyenza kanjani ukuthi ihluke kunamanye ama character uyabona so I think coaching kwami that's how ngwazile ukuthi ke ngikhule kule industry. I think namanje kusekuningi ekusamele ngikufunde. Enye into futhi ke mina nginenhlanhla yokuthi ngihlale nabalingisi abakhulu. Yeah. Yabona uAbdul Khoza abangani bami labo nje esinokuhlala nabo so kunokwenzeka ukuthi sixoxe ngayi acting yabona usuyayothola enye perspective uthi okay mina nokwenza kanje ngihlale phansi nophana sidlala athi process yakhe ihamba kanjena hlale phansi no yabo so nabo nayasho ukuthi mina umenzi wangifundisa ukuthi usibani wangifundisa ukuthi yabona uwise man wangifundisa ukuthi so a lot has to do with the environment yakho ukuthi ke environment yakho ime kanjani so if environment yakho environment positive towards into yenzayo then you'll always be fine. Mhlambe kuletha umbuzo othi yini lena obone ngathi ikhona kuwo wonke lama actor owahloniphayo eyenza ukuthi bahlezi bephumelela ngenzela mhlambe nomuntu ofisa ukungena kulomkhakha weacting ukuthi mayibambe lokho uzofika kuleli yazinga uthando ngokuyimisela. Wow. Bonke abangani bami mina abakule industry bayayithanda into abayenzayo. And bayayimisela. Baya audition indaba zokudlala. Ayekho umuntu olinda ukuthi bazomfonela kuthiwa woza. Sure. Ngimangale nami ukuthi hawu kanti nawe. Thula nje umbuzo. Yeah, okay. Ya prepare futhi enyanga. Shuthi lento i-misconception ekhona enkundleni zokuxhumana yokuthi inkampani zikhetha abantu ababathandayo nje abadumile ukuthi bazodlala ama roles athile kuyinto ejwayelekile noma nje into sisholo so thina yabona sihleli laphana nedatha. Lokho kuyenzeka phela ukuthi mhlawumbe uproducer thizeni athande uSiphesihle. Yeah. Abhalele uSiphesihle. Yeah. Ahamba yobiza uSiphesihle. Alikho icala ngalokho. Yabo. But into engishoyo ukuthi baya prepare abantu. Yabona mina ngikutshele njengoba kade ngiku The Queen ubabuthemba ndaba yabona Brutus le character Brutus lo yamjida ngimazi ukuthi wayenza kanjani ya prepare lo yamjida lo yana ya prepare lo yababa lo yana ufika phethu iscript sakhe usiprepareile uzwazi nama lines akho sure Echatha awukho lapho la. Tsaye buyele move. Sescope. Sesila even though
ezodlala but you'll always come prepared at work. Yeah. Uyabo lento leyo, so ilezo zinto ezincane lezo oyipick up esethini kubantu abadala ukuthi sekunje, kunjela, kunjela, and then that's how I think abantu get nemisebenzi yakhona. I don't think ukuthi uma uzothatha igama lakho libeke phambili utshela ukuthi lona ezokusolela imisebenzi akwenzeki. Mhlambe lana ngiyazibuzela mawungekho comfortable kuphendula lo mbuzo ungasho esikhathi samanje sekudume kakhulu ukuthi kuthathwa abantu abane following kwi social media azofaka ukuthi azodlala indima ethile kwi movie noma ngabe i-series noma yini kushiwe abantu ngempela abane talent. Kuyinto ejwayelekile leyo, yenzeka kangakanani uma kuukuthi yenzeka? Angeke ngazi, but njoba ngisho ukuthi when it comes to auditioning iyona ekhulumayo, because ekugcineni kwelanga sibobheka i-process. Yeah. Understand the process ukuthi ihamba kanjani. I-process ithi casting director izofika ikhipha i-brief, inikeza ama-agent. Yeah. The agent linikeza ama-actor. Ibuye actor, ibuye agent nama self tape noma mhlawumbe libuye lithi ke laba abafuna ukubona. I-casting director kusamele ihambe iye ku-producer wayo. U-producer uzohamba aye ku-channel. Sure. U-channel besathi ay sifuna uvazi. Uyabo? Yeah. Noma i-channel ithi ke ay si-right ngovazi sifuna umaneli. Si-right ngalo sifuna umbali. So angeke ngisho ukuthi ayidlala indima, but obviously from a marketing perspective iyasiza, but at the end of the day buke the wife, for example. Yeah. The wife season 1 iyaphuma nama actor ayise actor vele ko theater kakhulu, ombali bebeshana ama adverts ku scheme sami, okwenzo bebe nawo amafilimu abawenzayo beshaya theater, Abdul bebesuka kuSibaya, ibinabo nje ama actors amasha athola i-platform mhlambe enkulu kunaleyo bebeyijwayele, yabo. So laba bambalwa bebekhona bekungabantu vela bebesedumile, yabo. But mangathi ukubheka mhlambe uMohle ubhuti omdala, uMohle kudala khona actor, but ithe mayisishaya ku the wife makhane nina nizomazi namhlanje uMohle bekhona kudala ko generations. So i-talent does play a role, yeah, but if following at the same time, nawe kumele wazi ukuthi mawufuna ukungena kulomkhakha lo, you must take your social media serious. Bese ngiza lapho ukuthi uzimaketha kanjani njengomlingisi, njengomuntu oyisikhulumi, ngoba awukwazi nje ukuthi uexista kuphela kulawo ma platforms okuwona, kodwa awubaqhuba abantu ukuthi bewabona. Exactly. So nangendlela oyiphatha ngayo ku social media kumele nawe wazi ukuthi uyiphatha to a point where ufuna ukukhulisa i-brand yakho. Yeah. I-brand yakho doesn't mean ukuthi maye ukuthi yaziwa abantu abayi-10 akusi-brand compared to umuntu waziwa abantu abayi-100,000. Consistency needs to be part of into yakho oyenzayo. At some point uzokhula. So i-social media, yes, iyayidlala indima, but at the same time i-talent ilona eliba namandla kakhulu. Yeah. So angeke ngazi ukuthi inqomo zithathwa kanjani, because at the end of the day sonke sihlala etafuleni lomuntu oyi-1. If kunama dramas ayi-10 aphuma ku-SABC 1, then woyi-10 lawo mashow lawo azohlala etafuleni labantu abayi-2. Yeah, yeah. Yabo, so kumele ubuze bona ukuthi ke kahle kahle nikhethe ngoba nishoda ngefollowing, in-SABC wanika shoda nini ngefollowing iyodwa nje. Yeah. Yayizwa lento le ayishodi ngabantu engababuki i-SABC, for example. In fact wonke ama-channel, I mean angeke ishode ngabantu engababuka, but I guess abantu abazobuka, but I guess kuya na ukuthi ke wena njenge-performer uprepare kanjani, nanokuthi ke umsebenzi ufuna kangakanani, nanokuthi uNkulunkulu ke udlala yiphi indima lapho. Sometimes inhlanhla iyakwela, sometimes inhlanhla inokugeja. Mhlawumbe nalombuzo uthi kuba personal kancane, awukaze uzithole usenkingeni ngenxa ye-role okwewayidlala, mhlambe ukwi-relationship sekuthiwa ayikubonile laphana
wena nje nosibanibani khona ngempela into serious ekhona noma mhlambe omunye uact isigebengu bese abazalwane esontweni hey umfana wakho uyambona izinto ezikanjalo umlungisi wayithuka inhlamba kanje awu noma uzongizela ngalowo mqondo ngiyakuthula ngikubuke because kusho ukuthi uyi-understand lento engiyenzayo yeah and manganalo ithuba lokuthi ngikufundise then ngiyakuyeka usuzoyicabanga wena ngendlela ofuna ukuyicabanga ngayo usuzoyenza ngale ndlela wena ofisa ukwenza ngayo kodwa in terms of ukuthi umakoti for example ku-SABC 1 bengithandana no Lilitha ebedlalwa uthuli phongolo umsebenzi ekugcineni kwelanga yeah yabo what we talk before yeah sizoyenza amasini mhlawumbe okucabuzana or amasini mhlawumbe angatha intimate kancane yena why relationship ngaleso sikhathi yabo so kwakumele nami ngikwazi ukuthi Thuli ukuphi kahle kahle ngomqondo ngenze njani ukuthi sishintshe siyenze ngenye indlela phela uthando ayukuthi kumele ngize ngikuthinte ukuze ngikhombise ukuthi ngiyakuthanda mhlawumbe nami ngingashintsha indlela engi-acta ngayo ukuthi ngikhombise mhlawumbe ngikhombise ngamehlo ngikhombise ngendlela engenza ngayo yabo so siyakwazi ukuthi sixoxe kuqala sibone ukuthi wena uphi omunye umuntu uzokutshela ukuthi hey kuyafiwa emendweni nje manje bese ngikhona yabo and then you must be able ukuthi uadapt uma-assist and so that azokwazi ukuthi akhululeke so more than anything kuba ama-conversation that you have abantu bangaphandle it doesn't matter bathini mhlawumbe ummono wakho esikhathini esiningi abantu abakumabonakude ama-celebrity njalo njalo siye silindele kubona ukuthi bayiphathe ngendlela efiswa yithina mawenza into mhlawumbe engathandwa yimina sesiyabhala ku-social media sibanibani unje akasiyona noma asisona isibonelo esihle kubantwana bami lo mthwalo eniwuthweswayo ufika kanjani kumina kuya ngokuthi njengoba kuya ngokuthi umuntu onjani njengoba bengishilo ukuthi ke asiphume emakhaya afanayo yabo kumele uhloniphe into efika nomsebenzi wakho and ukuyiphatha kahle phambi kwabantu kufika nomsebenzi wakho but akusho ukuthi ke ngiyeke ukuba umuntu yabo mangadelelanga umuntu mangashayanga umuntu kanti iphutha likephi yebo lento le kuba buhlungu mangizodeleleka mina bese ngingakhona ukuphendula ila ibabuhlungu khona ke ngoba kumele ngiyibambe ngisho ukuthi hey nangoke ndo bese uyathula noma kube khona mhlawumbe uhamba naye that's why kubalekile sometimes ukuthi uhlezi uhamba nomunye umuntu ngoba yena ubona izinto wena ongayiboni yabo for example uma uthi ukuhlezi uhamba nemanager yakho imanager yakho uyakwazi ukubona umuntu osazofuna isithombe esaqhamuka le wena usabhizi nezitress zakho ukuthi imoto awuyikhokhelile noma mhlawumbe kwenzakala ukuthi nokuthi by the time efika lo muntu la eduze kwakho mawuthi uyaphenduka uvela umudla umhlafuna yabo kanti mawuhamba nomunye umuntu uyakwazi ukuthi ayigweme zonke lezo zinto lezi athi imancane ithi ngikhulume naye noma athi Vazi awukwehlisa umoya kancane uthi siswami yaza akekho right Vazi namhlanje yabo nami bese ngiyabona okay qale ngizilungise uthi okay hayi sondela mama into efana nalezo so it happens man but I mean kuya ngokuthi ukhule kanjani ngampela so ngifuna nje ukuphetha mhlambe ngemibuzo ngizothi light just ukuthi sikwazi kangcono mawubhorekile yini oyenzayo awubhoreki mawuthi ucabanga nje why ke mina ngumuntu ongawuthanda umsindo so angazi noma mhlawumbe ngisuke ngibhorekile yini because ngumuntu wathiwa ngingena endlini angeke ngize ngikhanyisa TV noma ngi-onise radio ngingalihlala nje mhlawumbe i-hour nje ukuthula ke ngicabange sekupheli i-out hayibo TV yabo so angazi noma ukubhoreka lokho noma yini but I guess nje ngithandela ukuba nesikhathi sami ngiyakuthanda ukuba ngedwa akungihluphi nakancane nokulalela umculo ke nje into engiyithandayo uthanda umculo njani
njengamanje kuse hip hop nje manje kuse hip hop and angisuye umuntu we hip hop ke mina ngempela but I think umculo nje ngikuthanda nje wonke nje style yabo ngoba ukuthi ngalelo langa lelo ngizwani kulo muntu mina ongahlala ne playlist eyodwa 3 months awunyaka kusukunyaka but 3 months bese ngidiscover umuntu oyi1 sithi bengilele sonke lesikhathi bese ngiya kumuntu mhlambe owenza umculo ofana nowakhe sengikhande enye iplaylist ezohlala umunyu 6 months ukudla khona ume kanjani khona ukudla ongakuthandi ukudla okuthandayo ja manje ngike ngiyi-fast end okay ngiyi-fast end kabi ngidla ngo-12 ngidla between 12 no-7 so okay kuthi nje namhlanje bengisebenza so ngiyitshela nje ngize ngiyihluphe ngalokho but ekudleni nje ngiyayidlela inyama ebovu sengiyiyekile so ngidlela nje inyama emhlophe kakhulu so inkukhu fish ngoba ngidli ngiyajimela I think enye into ngingene kwi lifestyle ehlukile okay than what I know suppose those type of things so I think ngizinikeze nje lo nyaka lona ukuthi ngizibuyise nami and the most part of that has to do nezinto engiyifaka emzimbeni wami so ukujima kwami nazo zonke lezo zinto lezo they come secondary because kumele ngibone ukuthi yini le ngiyidlayo kasiphi isikhathi so I think lo mbuzo lo actually bengawulindele because ngikuleyo period leyo njengamanje umbuzo wami ogcina ngci would be ukuthi esikhathini esiphambili ufisa ukwaziwa njengomuntu onjani kube kuya ngami ngaba ngaziwa ihamba isinde lento kodwa i-positive side yakhona is that ngiyabathanda abantu but kuhamba kufika isikhathi lana umuntu akuhlalela ngiyabona udinga isikhathi sakho but ngiyabathanda abantu and I think ngumuntu vele mina onenhliziyo enkulu nenhliziyo ekwazi ukuthanda nenhliziyo ekwazi ukubekezela kuningi ekusamele ngikulungise ngami personally but ngesingisi bathi I can't give when my cup is empty so I'm refilling my cup so that nawe uzokwazi ukuhabula naye akwazi ukuhabula because sebehabule kakhulu yabo so ngumuntu mina ophayo ngumuntu onothando ngumuntu okwazi ukulalela but nami nginenkinga zami kumele ngilungise nginenkinga zami kumele ngibhekane nazo nginenkinga zami kufanele ngikwazi ukuthi ngiyiqoqe ngiyi-understand ukuthi okay that's why ngithi lo mbuzo wakho wokudla ufike ngingalindele because ngikuleyo process leyo that's why ngiluze weight wafa amabhloko wami awasangineli abangani sebeshintshile because sengishintshe indlela engenza ngazo izinto but kuya nje I think it's for the better so I think I just really want to be known for loving people and just being kind Futhi wami ngibonge kakhulu ngithokozela ukuhlala nawe ngikufisela inhlahla kwa wonke umsebenzi usazoqhubeka uwenze I'm sure ukuthi uzowenza kahle and I'm sure nabantu bathokozelile ukuthi sikwazi ukubona bonga mina besikhuluma naye ubhuti uSiphesihle wakaVazi ngiyathemba ukuthi ukuthokozelile ukufunda kancane ngaye nami ke sengiyaphuma manje sophinde sihlangane la kanjani kwesinye isiqephu soKhozi FM TV